Nawo umlungu wakho. Oh, yena umlungu wakho lo. Ngiphathile namhlanje umlungu wami, nangu umlungu wami. India nje leli. Eh, uyena ngakhumbula ngikutshela ngaye last time. Oh, umlungu wakho ongasiyo umlungu oyiNdiya. Kodwa Emsebenzini. umlungu, umlungu wakhe emsebenzini. Yes. Ngoba nangu. uphethe, uye. Yes, nangu Awu. uphethe. Mlungu. Eh, ngiyaphila mfowethu. Nami ngiyaphila. Hawu. Wena umlungu. Umlungu emsebenzini but ngaphandle ngeNdiya. Oh, umlungu during The working hours ngeNdiya. After working hours uyiNdiya. Oh, umlungu nje emsebenzini. Akusetshenzwa. Kusetshenzwa. Kodwa awusiyo umlungu iNdiya. India. Elungulungu. Lona umlungu yena after hours. Nanebala. Umlungu kubo. Umlungu kodwa asiyo umlungu emsebenzini. Hayi, emsebenzini kumele umlungu. Oh, okay. So nami njengoba nje kukhona engibaqashile ukuthi nami umlungu. Yeah. Umlungu. Umuntu ongasiyo umlungu la yethu nami. Nami phela ngumlungu, umlungu nami ndlela thizeni. Ah, umlungu kini phela wena. Eh, nala ngumlungu. Kanjani? Phela Oh, nje ama oh ngoba okwamanje phela asisebenzi. sesiphumile Kodwa emsebenzini. masisebenza awungeke uzabe umlungu. Hayi, nangu uzoba umlungu wami. Ya, uba umlungu wena mase kuqeda Yeah, ukusebenza. mase Mase ku serious. Mase ku serious. Setshenzwa nangu uba umlungu. Yes. Umsebenzi. Oh. Mina ngiba umlungu webala emsebenzini. Oh, wena uyumlungu kodwa futhi awusiyo umlungu iNdiya. Emsebenzini. Uba umlungu wakhe. Yes. Ngaphandle. So awukwazi uba umlungu nje wena, fanele ube umlungu Emsebenzini kuphela. emsebenzini. Oh, kusho into nje yomsebenzi. Ngihlale nomsebenzi kumlungu. Umlungu lapho. Oh, Ngisho wena umlungu kini. Umlungu ekhaya. Eh, Nawe uma ngingamqasha. Uma ungamqasha, ngaba umlungu wakhe. Uzoba umlungu wakhe. Kodwa ngingasiyo umlungu. Yes. Yena ngoba naye ngibe umlungu womlungu oyindiya ongasiyo umlungu. Eh. Kodwa futhi owumlungu womlungu. Yes. Wena umuntu omnyama owumlungu weNdiya. UIndiya uIndiya kodwa uwumlungu wami. Mina Kodwa futhi ngiwumlungu. akasiyo umlungu oyiNdiya. Akasiyo umlungu. Wena awusiyo umlungu kodwa umlungu. Yes. Oh, Uyayithola okay, leyo. okay. Mina ngiyakuqasha-ke mfethu, ufuna uba umlungu wakho. Wena ube umlungu wakhe. Yes. Siba belungu. Yena ebe umlungu kubo. Lento ihambe kanje. Yeah. Yithi. Shuthi kahle kahle la mina ngisiyena umlungu. Ya, wena usiyo umlungu la, umlungu mase ukini. Mase ngisekhaya. Nawe uma ungafunda uyimisele, ungagcina nawe ube umlungu. Nami ngibe umlungu. Oh. Eh, uma ungafunda nje. Hayi, nami ngizokwazi ukuba umlungu. Ngithola abantu engizobaphatha. Kodwa manje awusiyo umlungu. Azama ukunyusa amasokisi. Uzoba umlungu kini. Hey, ngempela mengwanyusa amasokisi.